Misweni baba. Ophenduka indodakazi kaSawule. Makudlama akudansa umgcojwa nje.
uyikhuze wendodakazi kaSawule yahleka ajina akihle kuDavid oyena umuntu wayegcotshelwe ukudansa nokudumisa wena bese uhleka lelibothela endilini ufumaniseke ubetheka ithi Bible bafumanisa bebulalela nawe uzohleka inceko kuzifanele nje uma sigcozi nje ongawudeserve bazane somkhonza uNkulunkulu because I've seen I have to really press on kweli xesha as I see abantwana bakaNkulunkulu bekhathala. This is my time. Mina ngoma eculwa uTeddy yayithi in my time. Eculwa uTeddy Pendergrass. So nama ndifuna uba ndidlala abantu kuba ndibajonge labantu ndababona uba hayi abantu bakhathele abantu wena ungaze bathathe serious uthi hayi ntontoni uba profit abantu bakhiyafile nje bazikhathalele nje abantu lento ikinshaye nawe uziba yo ngendiyeka ngaba kuyavela manje uthi bekuthiwa angibizwanga ngoba ngendiyeka njalo manqathi imvuselo yona ngiba nestress ongasazi because brother mayichaza lento what is to leave the high cross the middle section you go to the lows udlula kuya yonke into depression anxiety because you have to come to be normal. So I go through every week. I go through. I have 2 days where I can't do anything. But again, ngenxa yoba nomfazi ongayo rapist oba awufuna ukurape umuntu wakho uba ukhathele awufuna uba kudlwengulwe hayi kuba lo uthandaza kwalapha echweni umfazi uyawugcola into enempene engeva nobuthi ixoko usakubulela. So zonke ilwane ezisebenza ngeheartbeat high ziba nosikhathi in the year lapho zihibernate. Any silwane nje is extraordinary. Ibhere any silwane kuba nesikhathi efuneke siyo resta. Kunenyoni nje encane so miraculous amabhano amaningi abizwa ngayo kodwa igama la kuthini ikwazi le technique ukuthi ibhano ilime emoyeni malizoya e-airport balifunda kuyona ikwazi ukuflepa amaphiko ime nje endaweni ishaya amafolo emoyeni yezinto eziningi nje ezi-mysterious kodwa ebusuku kuthiwa iyanyuka iyohlala in the most secret place ine heartbeat ephezulu mayenza lezi zinto i-heartbeat but mayenza lama performances is about thousands of beats per minute. Ebusuku ke iyehla i-heartbeat izoba udu bathi ke masihlezi lapho umzimba uba shut down completely because akule heart rate yayo ifana ukuthi heart rate near death for onke lesikhathi about 8 hours wasebusuku kuthiwa noba ingaficwa inyoka ingayidli ikifuna indawo safe
because ihlala ekseni iyalinda nakhona izipheshelo umoya kwenyuka iheartbeat kancane. So ke zonke izinto zinjalo, nemoto ogijima kakhulu fika namafena amaningi. So uma ungazibalansisa kahle lento uzozithola nje ugela ngudumela uyabona ukuthi yawe inxebo kuthiwa use ufe kahle bakithi ufele esontweni kancane. All right, so no 3 days of lezinto. If uNkulunkulu anginiyanga lutho, uNkulunkulu ihlale nginqwaba izambulo, but if there is nothing epressiwe angibabiza abazalwane. Manje ngivula i-online radio njengobona nginisendela ama-audio because kuzoba ne-online radio ezodlala 24 hours, izoba nama-audio lawa ibe ne-music. Nawe mhlawumbe ufuna usichazele nje wa-rage walahlwa uma wakho lekisho ukugcwalisa 24 hours uyadinga walishiwa indoda into nje kodwa ezozilaleleke ungayirekhodi uyirekhode nje uyilethe into nje edabukisa kungabi into elula nje umama wangithatha wangilahla abazalwane santo siyiqoqe zonke sezingena ngesikhathi esithile izwe lonke lazi yabo inhlabo because you are the pillar that hold my life. Ezra 3 ivoice yami njalo iyabuya mangeke ngashumayela la ibuya ivoice yami nami ngestudio lapha ngirekhode ingoma ngizwe ivoice yami emnandi ngizokwenza lamasini manje le nto engagcotshwa ngayo kufanele ngiyibeke kahle yiko umphembe bekhala ethi le yonke le ngabe iyaphila nje bekuthiwa ngishumayela nje yabo ayilungi yabo. So ke ngibuya lapho next week nje oqala ama rehearsal e-concert yokugcina so mhlawumbe uNkulunkulu angicindezela ikudlulile concert just ukuthi ngikwazi ukwenza le ngoma abeyi-1 because I have completely because kufanele ngimemeze kanje but ke kubonga namaqhawe indlela eziwu-3 zentshumayelo. Yini intshumayelo? Getting a message across. That's preaching. There are many ways of preaching. Isihlahla sompetshisi siyashumayela. Ulwandle liyashumayela. Angathi uyathi ulwandle lababo. Uyashumayela ulwandle. Isibhakabhaka siyashumayela. Yonke into iyashumayela. Kodwa inshumayelo ukuthi wena uyayireceive noma uyayideny. But inshumayelo is always there. God from the Bible ngakabikho. Usaphilwa ngalento ekuthiwa yini lento le yama signs ukuthi mina ngiyakhumbula mina ngoba ngizalwa ngoSeptember kwakuthiwa ngini manje ngiyizibra noma yini lento le uma Leo akangena lonto ngisanomqondo okushela la sayi teenager ubona uma uyiteenager bazama ukuimpress amantombazana ukuthi uyazazi izinto usafunda nesilungu usifuna ngediary lo age nje 18 lapho 17 so ubona intombi ubuye izintombi ukuthi konje wena uyini bizokuthi njani khohle igama la yini zebra yini khohle igama la uyini lapha uyini wena mina ngoka January yiko nje ngekho happy nami ngalibona ngiyiguglisha lento zalwa ngoSeptember konje ngoSeptember njani ngofuna kunyamalala entombini ufuna uvuke entombini usakaza umbomo. So ke uNkulunkulu washumayela, that's why kwakunalabo abama stars ama wise men from the east babekwazi ukubuka kula-align ama stars. Even abe science babesitshela ngokuthi nje kusazokwehla what do you call this itshe lamatshe ajikelezayo i-Milky White Way lisazokwehla elinye ligeje. Bangaza be science bahlale bebe prophet but lisazogeje itshe lizoshaya umhlaba. Liyasho iBhayibheli stars will fall. So ke
that means uNkulunkulu communicator ngalezo zinto iBhayibheli ngakabikho. That's why was what nganobu Joseph nobuwane wathi yena wanobu Isaac yena wahlala endaweni wavuka kusina ubone lathi ukuhlanya kudala kwaqala wathi ubone lathi noma wathiwa into uNkulunkulu la manje nje uhlala esidulini la ungafakwe asylum namhlanje. But ke they were seeing those things. So ke uNkulunkulu angemvelo eshumayela. That's why ebeka imvelo wayekade esho wayithi mayebeka izitayi sathi izotshela abantu lokho athi mayebeka inyanga athi izotshela abantu lokho. So there is preaching. That's why sikwazi ukubhala isibhala iminyaka because so ke ngirefinile ziningi indlela zokushumayela but ngikhuluma ngeyintshumayelo ezicommon kuwe mzalwane ohlala phansi enkonzweni kanje. There is three forms asigijeme kuJohn 1 verse 22 uzofunda wena ngesingisi bese mina ngifunda ngesiZulu. Eyokuqala leyo 30 minutes I'm done. Hope abantu lamandla ngithwele andise. Kokisuthi ngicela ngithengele ukhanyele ungithengele isuthi impembe yabo. Wena kudala ngasebenza nawe awuzongithengele isuthi. Uyobo. Uya prophet uprofeti le duty. Wangithengela futhi osize sengisilime ngawo 36. Angisabuyele edudla lento angisabuye. Ngenele. Ngasuke ngwalahla onke lama-anda abeko 45. Gede. Ngisuke ngiqabe phansi. Read. Verse 22, chapter 1, verse 22, 23. Then said they unto him, Who art thou, that we may give an answer to them that sent us? What sayest thou of thyself? He said, I am the voice of the one that crying in the wilderness, make straight the way of the Lord, as said the prophet Isaiah. Wabasathi asikala ngo-22 basebethi kuye ungubani na ukuze sibaphendule abasithumileyo uzisho ukuthi ungubani na wathi ngiyizwi lomemezehlane ethi lungisani indlela yenkosi njengaloko washo uIsaiah umprofeti. Indlela yokuqala intshumayelo yabantu bonke, intshumayelo emenyezwayo. Noma you are ready, noma ayimisela ukuyilalela uzoyiswa. Intshumayelo ekumendabeni kwenziwe sure ukuthi everybody uzwile. Intshumayelo noma ubani noma usondaphi noma akathandi noma uyathanda noma akakholwa izomhlupha, izomfika, izomthinta, izomcasula noma izomnenga noma izombusisa. But leyo ntshumayelo kwenziwa sure ukuthi kumenyezwe hlane, kwenziwa sure ukuthi hayi akulindwa aberedi umuntu, akulindwa abesesontweni lakhe, akulindwa abe ne-constitution, akalindwa azashunyezwe i-theologian, kumenyezwe hlane la abantu bonke, onke abantu abayolahlwa ngentshumayelo yasehlane, bayolahlwa ngento abayithwe Facebook bayiqaphela kanti isehlane, bacabanga ukuthi lento ayizanga kubo kanti for the fact yokuthi iyacasula kusho ukuthi ikhuluma nawe, for the fact yokuthi inyanga sisunembeza, that means sayikhulumile already, isehlane. I know order. In the
phenduka nonke lapho, ithi phenduka nonke lapho nishiye amanyala nisendleleni kaThixo. Intshumayelo yasehlane ayihlotshiswa, intshumayelo yasehlane ayilungiswa. Ukhuluma nabantu akushiye ukuthi hayi laba babalekile, laba aba-approach. Ehlane wonke umuntu walikhana, noma udokotela noma uprofesa, uma esemanyaleni ehlane sim-adressa nge-language nangetone yasehlane. Kune-language netone awungeke uyifunde eBible College, awungeke uyifundiswe oprofesa. Eyasehlane ekutshela ukiphetile ukuthi sukuma wayingqingili, sukuma itakalekusuka ngesikhathi, isukuma wena ohlobongayo bekhaya uyafuneka. Ikhulume nawe ulala nenye indoda ithi wena wesitabane njeni, wena sigogo saseSodoma. Ikhulume nawe wena ophuza umfazi ofeba neyifebe, ikutshela ukuthi one day God will revenge for that woman ombhadisa ngaplastic. God one day uyakwenza lo mfazi athole istepfather, sekunyathela phezu komlotha wakho, sekunyathela phezu kwethuna lakho, ucelebrate athole ujabula once in your life. Tshumayelo yasehlane ayikho emshiyayo, ayikho emshiyeka phandle. Wathi tshumayelo ndiyakhetha. Ozakena yasehlane wathi tshumayelo yathi ngikhuluma nabarich, ngikhuluma nabafundile okasayona yasehlane. Wathi tshumayelo yathi hayi mina ngikhuluma nalabo abalimele, ngiyabavuselela. Angikwazi ukukhuluma nami kanjani kuba ngoba bona abalimele ngibhadanisa amanxeba. Cha ke yona yasehlane leyo. Manje ayabona thina sikhuluma nabangcwele, sikushumayeza abangcwele, akusiyona yasehlane. Eyasehlane ifana nomgqakazo. Mawuphinga umgqakazo awusho ukuthi lo mphila owalesa sikhukukazi esibovu, awusho ukuthi lo mphila owalala liqhude libovu, uvele uthele isona eziyogijima zibanga ukuyofika. Futhi noma zudla azudla ukuthi plate lami ileli, zidla lonke elifike kuqala kukona. Intshumayelo yasehlane ithola ulaya oyilambile onespeed, uyena oyi-understandayo. Uzombona eshintsha izinto, umane eshintsha amadoktrine, umane eshiya amasondo, umthuka nkala uyithwala ehlane. Yasehlane ayinandaba noma niyaphuma noma niyangena, ayinandaba noma niyamlahla umfundisi noma niyamnikela yedwa. Intshumayelo yasehlane ayinandaba noma wena onikelele nge-100,000 izolo umuntu ayidimoni izogibela phezu kwakho. Intshumayelo yasehlane ayinandaba noma wena ungcoba uma wami, ayinandaba intshumayelo yasehlane nalokho. Ayinandaba ukuthi wena personally mina nawe sine-emotional binding. Intshumayelo yasehlane ireceive kuJehova ibe simehlane bese yahlwayela. It's the most misunderstood voice because abantu they associate intshumayelo with people. Umuntu umbona esamile, umbona umuntu esangeniswa nje, umuntu indlela egqoke ngayo, umbona indlela ethanda ngokubuka, umbona indlela ethanda ngokuba yi-celebrate, umbona umkalo ukuthi uzothi, umbona ukuthi lo muntu ungena nje uzoyiwela audience, enze show ukuthi ufana nomuntu ongezanga kuyona, ukuze uma kuhamba odala uthi amanzi kodwa washiye njalo. Hayi wasehlane umbone ngena nje. So-ke yini ingozi yentshumayelo yasehlane? Ukuthi ifana nemvula. Once kwaduma izulu lanetha, aliqale libuze kwantula ukuthi
nitshalile nayidinga imvula na? Aliqala libuze kwasikhakhana ukuthi nina ugadazi na? Aliqala libuze ukuthi ngaba manje usendaweni esafe yokuthi unganethwa, because izwe kuthiwa izulu silikhontrola njenge-app. Ngaba lithi linetha kulo, wena ubuliphusha ukuthi give me 30 minutes please, wena likuzibe. Imvula mayiwa irregardless of anybody's readiness. Imvula iwa bakwe-timetable kaThixo nesizini. Ayincane imvula ungani nithi isehlobo vele kubande. Ayincane imvula ukuthi vele nebusika. Ina according to a certain somebody. Shumayelo inkhumalo namhlanje ina njengemvula. Ngisho umfunde Isaiah aranda bokosh 55. Cause you 55 Isaiah 55 indoda utshwala isiqalile. Isaiah 55 igoniwe namhlanje. Ngiqala ubona igoniwe. Iphuzi okuvuka elinye iqembu. 55 verse 10. Mhlawumbe 11 azi phela kubani. Read. For as the rain cometh down, and the snow from heaven, and returneth not thither, but watereth the earth, and maketh it bring forth, and bud, that it may give seed to the sower, and bread to the eater, so shall my word be that goeth forth out of my mouth. It shall not return unto me void, but it shall accomplish that which I pleased, and it shall prosper in the thing whereto I sent it. Ngokuba njengokwehla kwemvula neqhwa ezulwini kungabuyeli khona, kepha kunethisa umhlaba, kwenza ukuba uthele, uhlume, unike ohlwelayo inhlwanyelo nodlayo isinkwa. Liyakuba njalo izwi lami eliphuma emlonyeni wami, alikubuyela zekimi lingafezi lokho engikufunayo, liphumelelise lokho engilithumele khona. Lanjimelo izwi kodwa visible as a rain. Izwi, I don't care uzatha kangakanani, if liyanetha ngisho intuthane will notice, if liyanetha ngisho iqhizane will know, if liyanetha ngisho umthakathi will know. Lentshumayelo lena izwi kodwa cha alifakwanga endishini, lalethela umuntu othize eassembles, lalethela efaith kwatholele lalana kwabani, lele lalana efull gospel. Cha le ezokhuza isizwe emvula disorder, uyizwe sikhala phezu kwethu na ungayimemanga, uyizwe sigeleza la endlini kakwakho lapho ungayifuni khona, uthi uneka impahla uzokuthiwa imatisiwe. Ayibo lentshumayelo lena iletha izwi kodwa iformat le-attitude ne-visibility yalo linjengemvula. Manje-ke imvula inje kunabantu ekuthi kunetha bona bane-umbrella, bona ibathole in a wrong place, bona bayi-appreciate, but yehla as
isibusiso yehla as a blessing, but kunabaqashayo, kunabayiqashelayo, because bona they can live. Imvula isi-inconvenience kubo. Kunabantu shumayelisi bayongena emasontweni abo bavule i-umbrella because siyabaqasula ilesishayo into yokufikwa, kodwa bengakhohlwa ukuthi uThixo unabantu abasehlane, unabantu ababenesomiso, unabantu abakade beyavela, unabantu abangena edilikhesi, unabantu abangenako lokho ene-abundance inenza ukuthi abantu uNkulunkulu bangamuzwa. Bagcwele izambulo zamatheolojiyani, bagcwele iy'ncwadi zabafundisi base-Europe, bagcwele yonke into engaveli fresh, engaveli njengemvula for their season. Banezinto ey'ndala basuka izona. Ingako befisa mlelo bafundisa mlelo because they already have water. Bayathelela nje bacabanga ukuthi lisazoshunyana, bake bahlangana la ngabahleka, behlangana egrawundini. So I think 1 month ago or something, behlangene kusona base-Afrika kuthiwa imvuselo hambe bexonshwa bebamabhida baxonshwa ngeplano yabantu bagcina beya la le ndawo ubrane emayikuyona ngoba ngade akusuzwa ngishisele sehle. Wezwa ipresence yabo yayiso insignificant ngale ndlela ukuthi ngisho ukufa kwegundane kwe-street caused attention. But imvuselo yogcina abantu bahlangana every time bethi into eyogcina ukwazi idlulile. I-alignment yabantu noThixo, people are always late. Abantu are never ready for what is coming as a collective. And prophet Alamatene iqhume eNigeria injengesibhamu eAfrica and ibonge prophet eyibonile lezi kuthiwa itrick iseNigeria, umpop useSouth Africa. Basuza batshethe ingalosi yamala 2002 yathi yonke lento abayenzayo is wrong, it's gonna fail. They thought that thing is uyasinyela nje. Let me tell you something, there's nothing edlula le ozoyibona until you die. Yini ozoyibona is what ingelosi kaNkulunkulu have said. They are all going to hell. Nemali yabo nama private jet, not just imphefumulo yabo, impilo zabo neenkonzo zabo zizoba izihoko on earth. Everybody will see. Kuzohamba kambe kube ngcono ngisho ukukhonza eZion nokukhonza eCharismatics, kuzoba ize jointini, kuzoba into nje ephelele egcina ukukhuluma ngezilimi cha. But manje bathi bekuleyo condition ba prophet injumayela imvuselelo. Now ke two different ways ngivala ngizofunda amavesi ngivala. Imvula kuyenzeka iwe. Imvula ayikazi wele endaweni wrong. Imvula iwa everywhere. But kuyenzeka iwe kubantu abangatshalanga. Yabona nje mawumlimi you always ngifika bekhanga neplaza sihlala kunephepha lisuka loshana ezansi el predict weather for the month.
mayibe ningi imvula, the same healthy rain, kumlimi ikhukulisa konke. Uma ngaba engafikanga uyalima. Yabona nje labatshala iwine. Iwine li intentsha every year. Every year. It tastes last year, I found it this year. Because uma labalela kakhulu this year, ama grapes ayinyeni, that's a taste nganyendla. Make kwa whatever slight change. Now ke yini ingozi ke imvula. Imvula ingafika wena ulindele isibusiso ngeposition nangebedding nangendlela umlimi yabona uma abantu bazi ukuthi basendaweni ene heavy rain batshala bakha imsele between ama plots because bazi basendaweni enjani balungise lento kuthiwa yini irrigation uma yini balungisa amanzi bazoqhamuka bazi indawo yabo. Now esowathi omunye lo nhlanya ngiphume anytime eleyo kwamameza indodo olundi ephethe amasonto yalo nhlanya ngilalelile mina lento yabe bingcono isibize sonke thina befundisi asibizele ehholo mayifika endaweni ashithuna le message wabona ingelosi asibizele ehholo manje lo nhlanya alibe ngisho poster uzwa ngabafana bana bafana bahamba 2 days babuye bafana babone bethi ujo mengangiqala ukubona ukeyboard player mina efuna neBible langa lo ngaze ngibona ukeyboard player ngaze ngibona nje ukhuluma ngezilimi wathi buza omnye lapha nje uMC ethi uzubona ukuthi ifake le nto yabafundisi abawisa abantu yini labantu abaphatha amakamera bengawe nabo keyboard player bayiplanini uthi ngine company mina abantu abaqashwayo abavidolayizayo bamenyo kathi George mama akaze bawe bavidolayiza iziphela inkonzo umuntu njalo khetha abantu uthi ke lo nhlanya yabo manje uyayibona imvula bani manje ngoba iplot yakhe azange yakhiwe akamtholanga umprofeti omtshela ukuthi kunento ezoqhamuka la ngena 80s odd awukwakho imsele la siyadinga la manzi kodwa uma ngaba ula esontweni kanje izoqhamuka nabafana abafana beqhama sebethi isidlo sisidla kanjani yini imvula akuyona theology le so manje it destructive uma ngabe formation yakho nawe ukade wakha into endaweni ene heavy rain ungayiprotectanga yeah wena uvele wasuka nje uqala ibandla nje wahlanganisa noma wakho nahlangani kanti kuzisikotho ezothi woman in the pulpit is fabulous wena usuthi indaba engasibizela cha akulona ipipe lamanzi leli akubona umosha lo akuyona indaba ukuthi lena is sprinkling irrigation ozoyicisha imvula like abazulwini eliwa shiutshani bilele shamasonto phethu kabheka phansi shekune ezingafixeki sometimes ngihlanza ngisimshado akuyona theology akuyona considiwe le isehlane uJohn omehlane watshela abantu besontisa wabafonisa neinyoka besontisa wabantu bazombuza wathi imbasisi ready now ufunda ke elinye verse mfana uDeuteronomy 32 it's a form of grace but it's not the grace on your terms. Yabona nje mawufunda iBhayibheli lichaza ukuhlwayela
iyodwa into erongo lapha. I-formation yomhlaba. And i-formation yomhlaba, because ayikho ready for imbewu, iyaqalekiswa. For the fact ukuthi uNkulunkulu alethe umuntu akufika wena usungene kangaka esontweni, usungene kangaka eBible college, usungene kangaka wena awukho ready kulale message ngoba usuphila ngesonto. We plot a wrong for the rain. I-grace ifikile kuwena iyi-curse. Abakhethwa ibafika beney'mpande ezi-strong, ibafika bengaka-raged by any denomination, ibafika beyi-blessing ready. Ngisho noma ifika nomoya, lo moya kubona ufika ube Holy Spirit. But kobanye iyaphazamisa. Funda-ke verse 2 from 1. My doctrine shall drop as the rain, my speech shall distill as the dew, as the small rain upon the tender head, as the showers upon the grass. Because I'll publish the name of the Lord. Ascribe you greatness unto the Lord. Bekani indlebe nina mazulu. Ngiyakukhuluma umhlaba muzwe amazwi omlomo wami. Imfundiso yami yakuconsa njengemvula. Inkulumo yami ichithe njengamazolo, njengomkhizo ohlanzeni, nanjengezinhlambi etshanini. Ngokuba ngiyakukumemezela igama likaJehova ekumnikeni uNkulunkulu wethu ubukhulu. That means imvula ayinandaba ukuthi uma abona wakhe i-foundation ongayifaka kahle, wakhe endaweni yesand, imvula ingena ngaphansi kwaleyo ndlu ayixabene nawe, iphawamisa igama likaNkulunkulu wethu. Ingakho singeke bazana ukukumemeza ngoba naku sithi is out of picture. Iministry yomemeza ehlane i-out of syllabus, i-out of readiness, iya-discuss kanje because ayikho in tune, ayikho in line nabahlelo esikhathi. Kodwa one thing engayenzi mistake, iyamemeza ukubaluleka kwegama laNkulunkulu. Into ebalulekile efuneka yenziwe imessage esehlane, memeza. iBhayibheli iyehla njenge-doctrine, kodwa at the same time iyamemeza. Gijima ufunde futhi Hosea, ngifuna ufunda amavesi ngivale. Hosea chapter 6 verse 3. Ngifuna understand yini ministry yami, usakane yini ministry, so yini imvula abazalwane, even nalabo esuke bengekho ready, but iyaba benefita somehow, ukuthi positionally basuke bengekho ready, but they need that water. They might not need it now, but they need it. Imvula yasehlane ibaluleke ngani sikekhaya? Makunomoya ochithwe esihogweni iyawuhlanza. Nkosi yami. That means ever since skipper the ministry nje kunama-denomination spirits abantu njengamanje babone ngathi kuyakhonzeka, kanti imvula babone ngani abantu manje ukuthi hayi no izinto azikabikho worse, kanti kunendoda esehlane. That means ayikho selfish. That's why uNkulunkulu mangithi ngiyophumula isikhakhane in heaven I call you, because ukumemeza nje is grace. That means imvula i-grace nakulaba besamredla i-grace, because kusasa bazothithanga iligcwele but personally ibacasudlile. Ingakho mama umemeza, keep on shouting. Noma ubabona beqhubeka wena uthunywe izulu, and izulu is gonna hold you accountable because uklinisizwe, because wakifire hold yokuthi ama-devils nama-spirits ama-higher places abangawabona namasonto abangawabona ama-theologians ashawe by the voice in the wilderness. Abantu baxuxuzela izisu bazalwane. I'm a talking witness. Angisazi ngijwayele moya.
wathi masiswa there u-30 minutes sibuyela kwi-winners bench sithi baba sonile sithi usikhakhane ememeza for 2 seconds ngithi ngiyazi eyasehlane akuyona esonto elithile akuyona local church noma bangakuthuka kufacebook noma bangakuthuka kuTikTok kodwa babusiseke somewhere isona basasikhi njenganokujwayelekile hayi akufuna ngalawo lawo ile chief demon elishayiwe emkhathini 63 ngisho manje sehlala noma ungayivika ithe fika namhlanje lapha ngoba manje na transfer khona ngisho CE gcwele MC wakhona umbuka athi lenhlobo bosomisa umbuka kimi imizimbo zaka ngisho yona umbuka nje papa polisi ngoma zezwa papa bizwa mhlambe sibe thina ba 10 mhlambe sidlule 100 ngingabizwa mina ngingabizwa because mina ngo SM kuqala 10 kuzo 20 kanjani baningi ngo 10 because about new one so ke abizwa bonke abantu kwaphabiswa abantu kwabesuka sabizwa ne create u10 abizwa abantu mawubizwa lapho bizwa igama lakho emsamo ngithe nginyuka iDebis sikhona iDebis oyinyuka ngale ozenyuka ngale ungakubona abantu wehlika from there ube angisho nomela wememeza kunalaba abaqhaba izandla la wasuka la wehla ngifuna ukuchazela ebona usosha like thola abantu lamasi kodwa yebo ngithwa yini wahaka wabuyela emuva wamemeza abantu wakwathi emadoda yebo khona le ndoda oyidrama lapho ngayazi kwadlawa wonke indawo abantu wathi ungashuthanga now sengikhuluma nawe usethi umfundi wami ukuthanda kabi la yemelo sathi namba yakho kufoni uthi thina sikhakani silaba ama charismatics lawo bathukana kodwa we have recognized ukuthi without you so half what we have realized le ndoda ayuthi yahlanya le ndoda uhalf wonke lo lahlile ngithi nje uthi ungabona inqwaba abantu obafica ezulwini angaba ezigogweni abangaphumanga amasontweni abashintshe indlela zabo so nje it's something ingibuse kakhulu yona so yini funda Hosea 6 then shall we know if we follow the Lord if we follow on to know the Lord Hosea chapter 6 verse 3 he's going forth prepared as the morning, and he shall come unto us as the rain, as the later and the former rain unto the earth. Yes, even with God as the rain, and I report to anybody. Make sure you look in. Who the book I got it? Who I tell you in? Isaiah 44 verse 3 to 4 ngiyafala manje so bantu abankulunkulu umhlaba uyabhubha let me ask you uyitholile yini imvula or when womile isumbrella simanzi 44 verse 3 to 4 For I will pour water upon him that is thirsty, and the floods upon the dry grounds. I will pour my spirit upon thy seed and my blessing upon thy offspring. And they shall spring up as among the grass, as willows by the water course. Ukishime ku Matthew chapter 13 verse 23. So, kune group ezoba ne ministry
act against this rain. Okay, yeke lo verse libhaleni phansi emakhaya. Matthew 13 verse 23. Uzofulela ekhaya lokho, asijampe kule group. Izenzo 7 verse 57. While kunabantu ababusisekayo ngemvula, kunabantu who will make it to themselves to go and make sure leyo mvula ayifiki. Funda verse 57. Then they cried out with a loud voice and stopped their ears and ran upon him with one accord. Matthew 13 verse 15. Yathi ma imvula imemeza Stefan asuka bavala indlebe bathatha amatshe baya kuyo. Bathi yena ehlisa imvula bona bahlisa amatshe. There's a ministry from hell. Yona isikhathi kulo kahlisa imvula yona ihlisa amatshe ukuthi abantu abakinywa amatshe. Inikeza abantu ama-doctrine aqinile azobulala iy'nceku zingaphinda ikhulume. uNkulunkulu usume ngemvula, bona banamatshe amashaye lozoy'nceku bavala iy'ndlebe ngoba bayazi imvula eyophenduka kube yizwi. Ngisho manje ufunde u1 Corinthians 3 verse 6 to 7. Ngiyithanda iministry yami ngoba iyembula at the same time. 1 Corinthians 3 verse 6 to 7. Uzobona ukuthi iministry yangempela angasiyona yamatshe. Funda. I have planted, Apollos watered, but God gave increase. Ngenzeni mina Paul? I have watered, I have planted, and Apollo watered. Yes. Ubabile abantu balandlana. Uma noma inophetha othela amanzi. Ngoba imbewu ngaphandle kwamanzi ayiphelele. Laba ebandile ngempela kuyaziwa uwenzani. Olungambuka umhleke ukuthi yaphetha lo. Njalo uma isuku uthwana ivebe, uyazi ukuthi utshalani. Khona usuku umathelele, akalingisi lona. Akekho vala indlebe zabantu. Matthew 13 verse 15. Kodwa leqembu likala libhizi neindlebe. Ningabalali nabazalwane. Thina sifundile phambi college ukuthi bazalwane igama lithi start 3 kanti ngesiGreek ustart 3 usho ukuthi G-stringa. So i-G-stringa ile bazane efana ne-G-string yomuntu esifazane kahle kahle le la sifunda khona thina esiHebrewini. Kahle kahle i-G-string isuka eyislave sembuzi esatolikwa le Greek. Ngiyaqanga kanti masimba nje. Masimba nje. Basana sina effect ukuthi language yasenkantolo enkantolo kwenziwa njani. Mawufuna ukwazi ama-theologian asebenzisa hambe enkantolo. So understand the spirit enkantolo. Enkantolo kwabuza umuntu lekinga abantu labulala abantu wabuza abantu la eshow. Kodwa phethe ummeli. Kodwa mingakho iminyaka ushayela lo 20. Kodwa license yakhe expire udikha expire. Kodwa ukwayenza extend ile ndawo angaze ngiyokuextenda. Ingaphi iminyaka usho akabonto uyaboshwa. Injalo ke spirit says theology. Spirit so question in a trick to expose that you don't know. Not that you don't know God or don't know the Bible. You don't know ukusaphi njengebuza imibuzo nje. So ngoba kuzoke wathi egcina lo baba yabona lo muntu upersecutor wathi inkosi enkantolo lo uvuke namhlanje efuna ukuzibulala lezi ngane 20 years akazenza accident belingabalele ube ngadakiwe lezi zinto ife bethe uyizo bezomwinisa manje zirongo kodwa manje ngoba i-questioning imenza ukuthi acabanga ukuthi lezi zinto yizona ezidingekalayo. Kanti isikhathi esho ukuthi uperfect uyaveza ukuthi le moto iginqe ngesibomu. Osukumele set us negotiate the sentence. Injalo ke theology it's a debate yokuthi wena ngihlezi ngibalalela theologian debate and atheist. It's just people using words
yokuthi because 1, 2 and 3 in the world of intellect uhlukile ukuprove a point, then your point is vain. Bajabule ngaphakathi mina bafazana amaye namunix la amaye namunix bazalana mangawazi amaye namunix bazalana ukudla kwengulube lo maye namunix yakho hamba ungene esishopeni sikayihlu sathane nawo funa amaye namunix la funa amaye namunix la walogama ngiyolicheka ku dictionary wona lo maye namunix igama lesilwane lesesikhonzwa khona le kokula lobu Greek ba bakuyona into right. Idemoni wasawona lento yabo mangonza amayemanunix awumazi uNkulunkulu fusek asifuna amayemanunix la yini babane moya wokutricka abantu ababenge intellect. Kena manje uJohn the Baptist Thombo mfundisi theology wawuthe buza uthi yena wathi yena uyise memezehlana akazi uyo yini yena lo muntu kade izolo uye lo ngakusathi usejele usepholekile zekuju neqwakhi usetha kobuza ukuthi kahle kahle ubhodwa ile manual uthi akobuza kahle lo bari yiyona ngaphela manje nayo lo muntu umfundisa amayemanunix lo bafuna ukwakha into usimende yokudistroy abantu abangonkulunkulu. Sifile ngane manje amavesi acela iBhayibheli okhuluma ngesihoko hayi kwakumgodi lo hayi kwakwenye into le kwakwenye into le hayi bayapha abantu bayaphela uJesu yena usabuya 87 kusho uJob Jesus uJesu waphenduka phi iphi record ephenduka lo muntu wabhala nje eBhayibhelini usebale ukudlula uPaul into zonke zokushiswa lezi bekufuza uzimisa uline la ukuthi wezivule ukuthiwe yilento into le yokuthi is treason zidutshulwe wonke lezi zinto lezi emayemanini zimisa uline straight badualenge mongameli mina umisa uline yonke le church makahulumende kuthiwe corruption line treason vukela isizwe bullet in the head flying squad kwamuntu nje uChurch Imali State nofundisa on a false doctrine straight ngoba liqiniswe ngoba sekunika ithenda ka 2 million ubuyise ngishushinji abangivotele kosuswa rapile udestroy impilo yomuntu la flying squad thola amadra ngami seChina eChina akongisho iphepha estradini don't babantu bakamakhoba bashesha kanje basonsuku nomina ayakumele isikhathi sensangu awasuka lola lo ayifake idrug eweekend wacila ngokuxolisa wabuyiswa seyisidumbu liqula namhlanje manje akufonela ngisho uRamaphosa lutho ngabe liclean lelizwe ngoba sinayo lento ekuthiwa udle ku2 billion udle ubani ngabe baphelile abavotele mina nje 2 days hayi ntambo cha itreason bhayiwe ngisho eBhayibhelini treason nqoma umuntu treason ulwa nestate waJohn imali yesikolo kaNebsazi yonke uyoyidla uyothenga amabhano uyawufona ama-virus udutshulu ufuna udutshule epublic lapho khona ubona kubulawa ulokhuzana balo iphethe ithali lapha nalo iphethe ithali lapha kodwa igama lawo kubani Msilini ulengiswa kwemfene la njengayilengiswa ngomsila ifile ngaba li clean le democracy yabadala mina baba ngivotela uStalin 2 years red flag mina thatha umuntu uphuma wejela ugqoka isuit lo muntu lokudla uthupile ugqoka ogushi uyoqula icala lapha uyalalelwa kuyajoka lapha kulanda kuthiwa kamadlala kuyajoka bafike basisinekisa abantu kwafa abantu kwabuya lo magaqi kwafa ingane zabantu kuyosinekwa lapha benze ngathi joke lana ngathi ipolika kwafa ingane kwafo ebalo AK zinqwatshiwe ingane zabantu basineka lapha moshe isikhathi ingane zabantu adutshula magaqi amdula 40 bullets basineka lapha ipolitical into yokusineka ukuveza amazinyo yabona mina abangivote nje kanye nje ivote nje lithi nje ukushintsha imithetho corruption ngakufaka engqeni ucingo njengoshaka ololophuma la
hayi angidluli njengoshaka ubuka abantu ilanga lonke lekwe street ubole mina wadla imali kahulumeni bona uHitler exhoma izingane lapha uyayibona impi yafeni uthi ingane ethi 15 years uthi yonke into siyaphini ingane ilengiswe iqhonga ibhoot kuthiwe igwala so wena ubaleka empini uthi uyalegele uhlangana nabangani abaqhonyiwe la uyabuyela so ke funda mkwena. For this people's heart is waxed gross, and their ears are dull of hearing, and their eyes have closed, lest any time they should see with their eyes and hear with their ears. Bavale bona njengamanje bamzusikhakhana bavale bona ngisibomu bagembula masiveza into yasikhakhana abazophuma abantu aphamba ama-million livaliswa ngcono siqhubeke sizwe ngaphakathi sicashe ezindlini sithi zosha phansi kwey'ngubo zosha siphenduke ethini singabatshela abantu lapha yana. Those are two groups angiyeke lapha ngifuna ivesi lokugcina sivale liqhawe Isaiah wena muntu osekhaya uzifundele ekhaya uMatthew 26:65 laba bavala indlebe uJohn 10 verse 31-33 Izenzo 22-23 funde lapha thina singala emvuleni funda Isaiah 45 verse 8 yona ngishumayela lo bazalwane since 2001 imani wiwile nje waqala 2005 la sayithola khona kahle hayi imani wiwile nje imvula ngazoyibuza nje lesambule ngalo umuntu uyanza nalo umuntu uyathakatha hayi no imvula ikhona lento isehlana. It's up to you. Bathi ngifona mama ngithola WhatsApp from Swaziland bethi social sopaphathiswa lapho imvula wena uhlezi lapho ushiyonza umama umfundisi unukisela ngetight ayibhanqile ukunukisela nge ilento ebayigqokayo le hayi lento le egqoka amanesi kakhulu lento yini lento le leyithight ehlikayo ngepentyhose udlala umama umfundisi nje ekudlala ulalela uyibhorekele akakhulu uNkulunkulu akakhulumanga naye ade igidikelwa indoda yakho ubusukubonke uyikhathalele nje vuke kuseni lalo Joyce Meyer atame sethi kona moya the Holy Spirit said but then the Holy Spirit said ade ibuye imvango thini sehlane thini ifree wenza nawe uzithathele bantu uzofuna ukudlala abantu abagqoka ukhololo abakubizela entabeni nabo abanitshaje imali zokungena for you ayithengwa le yayiwena nje ofuna incwadi ka-150 kuthiwa hamba uyithenga lena izambulo read Isaiah 45 ngiyabhala. Drop down, you heavens, from the above, and let the skies pour down the righteousness. Let the earth open, and let them bring forth salvation, and let the righteous spring up together. I, the Lord, have created it. Yes. Consani mazulu, phezulu amafu, athuntule lule. Ukulunga umhlaba mawuvuleke uthelwe ukusindiswa kumile nokulunga mina Jehova ngikudalile onsani mazulu ikhona indawo emzimbeni omkhulu ebukosi ukaNkulunkulu ngena